uNkulunkulu akakulonda uphile phusho kumele pastor weningi ilokhu yachaza amaphupho obalini ufanele ukuthi inamba isenze kusonana la ekuseni la 5 ntambama Monday to Friday on WhatsApp ifone kuphela MS sleep hold MS sleep hold sawubona phasa ngithemba uyaphila ngicela ukubuza kuchazani chaza ukuthini uma uphupha umuntu ekupha inhlabishi elivunile engadini yakhe ubamuphi iklabishi fresh from the garden akasho ukuthi ubani umphayo why ngambezi nawo singakushuma uphupha umuntu ekuphi iklabishi. If someone is giving you a cabbage, a fresh cabbage, uhle one. Ngokuphelele mangaze uphuphela umuntu uPaul uhlakuluma ekuphi iklabishi. Ngoba lokusho ukuthi ngenzeka uzokuba nenhlanhla uphinde ubusiswe ke nenhlala kahle, uphile kahle ngenxa yokuthola umsebenzi noma imali okanye ke ngokuphumelela komklamo wakho noma nje ngokuphumelela kwani kwebhizinisi lakho. Kuba kanjalo kuvame ukuthi umuntu bephuphe iklabishi ngakusasa athola umsebenzi noma athola imali noma ibhizinisi lakhe limfakela imali imenzele inzuzo yabona ebese ephila kahle. True. Kwesinye isikhathi uphupha futhi umuntu uPaul uma ekupha iklabishi lokushuthi ke kungenzeka uzothola izeluleko ezinhle futhi ezibalekile eziwusizo ezizokulethela inqubekela phambili. Yabo 3 ngiyenzeka futhi uma uphupha umuntu uPaul uhluma iklabishi lokho ngasho ukuthi ngenzeka ukhulelwe njengamanje wena noma uzokhulelwa maduze okanye ke umuntu okukhulelise omunye umuntu kuba kanjalo. Siyabona.